Asibingelele baba udokotela, baba uSizwe, baba uJabulile ufana umhle njengekhehla lomlungu umzukulu wamaNcancisa ngisoli futhi angixolisi. Namhlanje sithatha ithuba elihle esithi ake silisebenzise on a Thursday. It is Thursday people. On a Thursday ukuthi ke asike sinakheleke lama video. It is after 9 a.m. Abanye basema tea break njengamanje, abanye bakubuka lento kuma Wi-Fi. Then sithi wena osukwaze ukuthi ungene la, you are welcome. We are ecstasy, we are happy ukuthi sibe nawe. This is Baba Udokotela, Baba uSizwe, Baba uJabulile mfana umhle njengekhehla lomzukulu wamaNcancisa. Thatha le number ke ozosithola kuyona 0824591816. Namhlanje sine topic ethi Hazrat Haji Ali Shah. Hazrat Haji Ali Shah. Labantu bahlukeneke, kukhona abangamakhwaja, khona abangamaphiri, khona abangama-shah. Njenganalana sino Hazrat Habib, sino Hazrat Ahmed Basha Piri. He is a Piri, is not a Shah. You may find Hazrat Basha Shah, Khwaja Hazrat Basha, Bokajalo kuyahlukana kodwa namhlanje sinalo topic esifuna ukuthi siyikhulume. Bakithi ngifuna ukuyisho nje lento lena. I will be in India, in Bombay. Ngihamba nge-India eBombay for the good cause, but for the good cause ukuthi ake ngithi shelele eIndia. Ngoba kunemfihlo lapha yana amandiya anemfihlo kakhulu, and you always question yourself why we don't asibadubi ngani ngeyitolo zabo nje bevala ngolwesihlanu benza ukuthi uhlala uphinde ubuye. Lento uyifica ngisho emasaluni kunendoda oyodwa nje esonto emasulmaneni yase lamazwe ngaphandle. Uyafika khona ufuna usibana nangukunde kuthiwa akekho ahamba umuntu ohlala emotweni uzomlinda. Kunemfihlo lapha yana ke into engifuna ukuyikhuluma. There is a secret about the Blackstone in Kaaba, in Mecca, Saudi Arabia. Kunemfihlo enkulu lapha yana, enkulu. One day when you got time, you will Google about it, you learn about it, but information actually Google depend ukuthi ngiyobamba. And ithola kuma sources are right ukuthi kwenziwane kule Blackstone, kwenziwane kule Kaaba. Why it's so important? Why millions of people flocking there every year? No one gets tired. Le ndawo ke lena lezi zinto lezofuna sizikhulume leza comes to Islamic saints. Asisho ukuthi abantu abasonto emasolomeni asikudinga sokosindaba ngesandla. Ngithi mina in Islam they've got saints that are so powerful, as much as in Rome they've got saints in Vaticans who are so powerful. I mean powerful by far. But when it comes to Islamic saints, there is one saint is based in Mumbai in India. Bombay you may call it. He's in Bombay. Idolobha lakhona kuthiwa ise Haji Ali. Uma ugibela nje iflight wehlike airport musu uthatha imoto eziye Haji Ali. Yilapho okuthola khona Hazrat Haji Ali Shah. Kunemfihlo lapha esingafisa ukuthi sizikhulume but not for social media. But trust me with this, you can't go wrong with Islamic saints. You cannot go wrong. But ufuna ube discipline by far. Lento lena angifuni ukuyikhuluma kakhulu. Ya bengifuna nje ukuyithinta nje kancane ukuthi sinayo lezi zinto lezi but ngokuthi sikhule ngaphansi kwesandla sobandlululo lamabhono noma ongqonkulu babengafuni sazi zonke izinto. Bakufuze bazi ukuthi nje umwemukela uJesu njengenkosi nomsindisi wenele mungahloleka lokho wenza amandlozi, otherwise there's nothing in the middle. But no, that's not true. There's more than that. There is more than that. Bakithi ake ngikhulume lento le kubantu abanezibhamu. Into esengiyibukile, intsha eningi is armed. It is armed. Noma umuphi umcimbi wamasiko osuku khona amaskandi nani. Intsha eningi isuke iphethe izibhamu. And then siyakuthola lokho ukuthi zinama license indeed. Yes, zinama license but asikwazi ukuthi singaba nentsha ehlome kangaka. Uhulumeni wethu khona lento angayenzisisi kahle. Iyafuna ukuthi iphinde siyibukisise lento ukuthi do we really need youth armed kangaka? Uyabona umuse eMozambique, angifuna ukukhuluma into engiyithandayo. I've been in Mozambique from a border yasePhongolo. Le border le ayesoPhongolo, la yasePhongolo ngiyibona
ufuna le border lena yase Kosi Bay. Ukusuka lapho I've been there up to Ngorongoza. That is half of Mozambique. I've been interacted nentsha yakhona, but angizange ngayibona iphethe isibhamu. The way we are so armed. Abantu engibabonile mina kulela lizwe abantu akade bephethe ibhamu bengamaphoyisa namasosha. Come to Lesotho. Angizange ababona abantu abaningi abaphethe isibhamu njengentsha lana. Come to Malawi by far angizange ababona abantu abaphethe isibhamu njengabantu balapha eSouth Africa. Comes to Swaziland angaze ngababona intsha ehlome ngami. Intsha yethu ihlome lokho sekudala ukuthi manje kubeke izwe lethu engcupheni ngazi ukuthi we are about to deploy a small army of youth kuphela. Lento akeyiphindi ibhekisiswe kahle ukuthi uhulumeni ubevese efuna lokho ukuthi during the 30 years of democracy we must have an army of youth intsha nje kuphela ehlomile. Asisho ukuthi abangabi nazo ibhamu but ababe nazo ibhamu emakhaya not ukuthi emzimbeni babo bahleze be ready to fight. Izibhamu ezisentsheni and ziyathusa zisemthethweni indeed but ziyathusa nendlela futhi eziphathwa ngayo. Isibhamu sikafusa kuthiwa is a concealed weapon. Conceal kufuza ungabe usifihlile. Kuthiwa is a concealed weapon kodwa lezi azikho concealed. Lento ke iyafuna ukuthi ibhekise kodwa ngifuna ukusho ilook. Okufuna ukwazi futhi ukuthi uma unesibhamu une safe une license unesibhamu unomagazini o empty unenhlamvu zu5 lezinto ziyahambisana. Nansi into engifuna ukuyisho. Ufuna ukwazi from today. Lento engizoyisho from today. From today, once you open up your safe and load your magazine and load another magazine as a spare magazine, arm your weapon, put it on safe, put it on your holster. Once you did that, don't leave that door. Your front door, your back door. Uma wazi ukuthi ebank awunawo 20,000 rand. Uma wazi ukuthi your account does not have 30,000 rand. Never leave your house. Because in order for you to leave your house, you must have sufficient money. Ngoba ukuphatha kwakho isibhamu, it's all about usekubuka nje ekhalendeni kulo 12 months ukuthi when I'll be arrested. Because uma uphethe isibhamu uya emidlalweni wenduku. Vese nawe induku zakho uziphethe. Ushaye umfana kambi, mase abafana bakubo boba u3 basukume same time. Nosibari wakhe abaku2 beze beyu5 kuwena. Bakuhlabe ngemboko bonke kanye. Olunye seligudlela bafuna ukukhipha idlo. Into ozoyenza imistake ozoyenza. Ungavumi ukubaleka. Ukuthi uthwala ihawu lakho kanje bashaya isiphundo baleke uzolekelelwa ke lapho. Uma ubaleka uzoleka but uma ungabaleke uzolekelela. Imistake ozoyenza wena. Uphethe isibhamu njengamanje si16 shooter nomagazini oyispare. Into osuzoyenza ke manje lo usekuqebhile la ngobhoko. Into osuyenza wena udonsa isibhamu. Njoba labantu beku close range ku 2.5 meter. Umushaya oyedwa ke 765 Magnum PI washaya oyedwa njoba i765 ilayisha 6 eyilayisha 5 waqobhoza oyedwa inhlamvu izophuma ingene kulwesibili same time because i-distance yabo nomunye is 15 cm. Imihlaba nje kulona ingena idouble kulomunye. Even kungayona i-Magnum PI. Njoba beklasela bewu5, obvious oqala uzomuyisa mase kuthi laba abawu2 sebeziguqela phansi phambi kwakho. Obvious laba abanye sebeyahlehlo basabona usuku ise2, usuku ise3 lana. Ngoba nje lona nje oqala nje uzothatha u1 wakhe nje fast mase kuthi laba abanye uthe ingene isheshe futhi ingena kule ndawo. Imingena kule ndawo iyanxapha ngaphakathi. Lapho wena ubashaya usulele phansi, you assume ukuthi uyazivikela with a deadly weapon. Into esiyenzeka awusakwazi ukusuka kulonda ngoba the whole venue become a crime scene. Enabantu abawu3 abalele phansi. Abafile bebulewe wena. Sekufika amaphoyisa, into ayenza amaphoyisa akucela lesibhamu ayasithatha. Afuna ilicense ayithatha, afuna wena yakuthatha. Athi akubheka unombuzizima la ngempela uqebhekile la. Kade bekugwaza ngobhoko, sithi ubhoko. Lalela, angifuni ube emotional.
uma ekuthatha amaphoyisa okubhalisa istatement ukuthi kwenzekeni Magwaza washaya abantu kabuhlungu kanje emcimbini usuthi hayi bengivela bebengilimaza bese ethi hayi kulungile samenze police station ufukwenza istatement sekudedele kufake labantu kuma body bags bashuthwe thatha isibhamu sakho sihambe wena ubhala istatement ujikela ngemuva usuyobingelela uma usubingelela usudinga ibail same time njengoba ukubhala istatement ubhala istatement sakho ukuthi kwenzekeni usebeyakuthatha bakubuyisela ngale ngemuva estoksini sebethi usuyobinga kusasa imanje sekufuze uyoyibingelela mise kucela ikunika a formal bail application uzohlala futhi ekuma holding cells for another 7 days ngalo sikhathi wena usanda ukuthola umsebenzi kwa teaching kade ufuna umsebenzi lo msebenzi ukwazele futhi lo ka teaching usuhleli lapha nama holding cells for 7 days abazoxoxa ka teaching kuzosubmitwa effect ukuthi unpaid leave for 7 days emva kwalokho ibail yakho iyadinayo kuthiwa uyi risk empathy nawukwazi ungabulala abantu abawu3 and still granted bail ibail yakho uzoyithola within 18 months ibail yakho uma ususdefender ecourt uzothini uzothwana wakwazwa ukukhuni ubhoko ukukhuni lo lukhiwe ehlathini wakwazwa ukukhuni la ubulala abantu abawu3 who were not even armed bebengaphethe embese bebengaphethe bushu that could kill you bebephethe inkuni lezi zokubasa guess what uthatha 25 years uthatha u25 years besingekho isidingo sokuqala nje sokuphuma nesibhamu ekhaya ukudlala kwakho induku kunama consequences ukuthi ungasushayeke musukudina ukuthi ungishayile musukudina benza into verse obuyele buvese uyoshawa ukuba ungafuni ke laphana uzophatha ihawu lakhe lemhlophe uyiphathele induku eyodwa nalo bhoko othi ufuna ukudlalisa hayi uthi hayi angidlali phela kanjalo usale negama elithi umnqundu wegwala phela kanjalo kulungile leyo nto ayibophisi kodwa lento yakho uthi uyisiqhwaga weqhawe namhlanje udonsa 25 years ejele trust me wena awukho serious awukho worried ungabuza noma umuphi ujele laphana uzokutshela ukuthi kunabantu la ababoshwe abasenza ibhame ephathini bangabulala umuntu kodwa namhlanje basejele ababulala ngemuntu kodwa baqhumisa isibhamu 3 times ephathini kodwa namhlanje lezo zibhamu azisekho kubona lezinto siyafuna ukuthi intsha yethu siyikhumbuze nje ukuthi ngempela kunezinto ngempela bangaziboni ukuthi bazidinga kodwa baqhubeka nazo and then yiba njengoba unesibhamu usuyibonile video uright kakhulu thatha isibhamu sakho usibeke isibhamu sakho asikuvumeli even ubona umuntu ephuma nemoto kwakhe ehlehla eyintshontsha anela hlehla anela kubona vula isicabha baleke awukwazi ukumdubula esiphundo if you may shoot umdubula onyaweni for an arrest Bible is a civilian arrest umdubula unyawo not a capital punishment ukuthi umdubule ekhanda shona ngoba akayona threat kweni into yakade ithathu ishile how much more ekushaya ekubulala yabona umuntu nje uphethe isibhamu etavern umuntu ekuhluba nje ngempama ekuhluba ngempama kahle kushaya ngempama kahle ukushaya usikhohle isibhamu la usikhumbula khona usephumile uma kubuye inhlanzi ethi uyasidonsa umnamathisela ngo4 esewuphuma egate u15 years ejele loyo awukwazi ukuthi enkantolo lo muntu ungibulele ngempama la muntu ungibulele ngempama inkantolo ke layo awukwazi usiphethe isibhamu okwazi usiphethe isibhamu umuntu angathatha eseda kwathatha uhle nje phansi asenakuchamele le ekhanda khipha umthondo akuchamele uthi asukuma umanzi into wenzana uthi utawusala kushaya ngebhodlela ekhanda futhi athi uzokwenzana umdubula shona ngoba ukuchamelile uzothi ukuchamelile enkantolo ubusaphi isibhamu ubusisaphi isibhamu this is baba Dr. Baba Sisibawu Jalo mfana umhleja khehlela ngizulu amanqazi angesoli futhi angixolisa bakithi ngisafuna ukukhuluma ngomsebenzi ozayo awukalungi lo msebenzi ngicela ningangifonele this is not a marketing angifuni ngithi ngikufonana ngento engekho kuza umsebenzi kaWele kunenduku ekuthiwa induku yamawele kuthiwa uWele uWele kunakele lapha kunakele khehle kunakele uma efika umdlalela into la azohlala khona uWele musu umbekela amaswidi musu ubeka isoso uWele uhlala esigubhini lemwa uWele into ozomphuzisa yona iyodwa uzothatha iolive oil uyipheke ibile uma isibili uyilinde iphole musu usumfakela into engangespoon lapha yana
uyodla leyo nto ke kuphela uwele. I repeat, uwele uma efika kuwena uthatha, uma efika uwele kuwena udlala into engizokutshela ukuthi into indlala laphayana, bese umnika amaswidi, musu uthenga i-cooking i-olive oil, uyipheke qala ibili bese usu-right, musu uyayipholisa kahle, musu umfakela into engange ispoon noma i-teaspoon kuphela, udla leyo nto ke yena. Hayi, okunye kakhulunywa kakhulu. Kakhulunywa kakhulu. Yabona ngifuna ukuthi mina uma udayisa ngemoto, njengoba udayisa imoto eziwu5 ngesonto. Qala manje udayisa imoto eziwu2, zo 3 million each, 2 million each. Because ubudayisa imoto zo 180, zo 90,000 ezizibu5. Dayisa manje ke imoto ezimbalwa but ezibizayo. Ngoba yabona njengamna ngeyinyanga ngiyashutha manje ngoLwesine. Izinyanga eziningi ikhiphela izibungu eminyango, igubhu, shaya impempe, ukuthi nokuthi ziyakhuluma ziphuma ukogquma ezinye namapipa amancane, ziloku zishaya amajwabu futhi ezinye isoka ngizona. Yonke nje lonto leyo akufune kungayenzi lonto. Fale nathi. Mina njengamanje ngiyihlalele ngiyishuthela, angithukile futhi angisho akushuthe kusheshisa ngoba ngijaha abantu if mase ngiphuthile abantu laba abentwana. Ngifuna uphile leyo mpilo leyo. We had a challenge nogesi eNetbank, abantu bayaza kade befika eNetbank nanamanje abanye sibabeke 10 floor ngoba besine challenge. I was supposed to be using my studio, I had to use a hired studio for that purpose, but angithukile nje nakancane because ngiyayazi into lapha yana. Abantu bayazi befika mina babudotela bafike kakhosi bunge sinukayo, akuchelwa kwenziwa lutho ngoba phela kusetshenziswe lapha. Ngithi mina ngifuna ukukunika ke umsebenzi onjalo. Uma uyinyanga sebenza abantu abawu2 abawu3 goduke. Sebenza umuntu oyedwa goduke usu right. Ungasebenzi koze kushona ilanga kufika abantu nango9 ebusuku beshawa istroke. No. Angikukhandele ke uwele ngikunike but uma usukhona futhi ngizosho. Njengamanje ka awukho umsebenzi ozayo loyo kawele but we more likely ukuthi ngoMarch bathi inshallah uma ukuthi lento yonke into engiyifunayo izoba khona. With power of God and mercy if kwenzekile kuzoba khona. Ngalendlela ke sizokunika ke bona ke umsebenzi omuhle ke uma liyavuma ngiwakhila imali yavuma kubantu sibanika ngo1750 angeke suyeke futhi into ebasiza abantu lana, into esiza abantu akufune kuyiyeke sikhiphile ke code kubantu 1460 njoba ngihamba ngeIndia futhi ngibuyile eIndia ngihanjisa ukuthi icode yana kuphela, icode akwazi ukuba uyiphethe ngobasket ngoba kunezinto ezinye ebhakenoyini mezishaya isikala esingaka bayibuyisele emuva. Icode ke ngiyabanika abantu icode leyana of successful and prosperity sikhipha yona ngo1460 leya code leyana ufuna wazi ukuthi kunezikhathi la odinga khona icode, kunezikhathi la ongazidingi khona icode, but uma usubona ukuthi konke okwenza kwenzeki usebenzisa umuthi akwenzeki, you need a code for that purpose. Babu dokotela, babu sisi bawujabulile, thatha nazi inamba zivela lapho sikwazi ukuthi sikhulume. Wena uFacebook uthatha le namba le 0824591816. Siyabonga babu dokotela, mfana umhlenje khehle ngilungu. Goodbye.